Awu sinqanda manje sama. Yeah baby. Ya, nami ngafa inkombono na. Awuphula lona. Yabona nje. Ngathi ngaze ngikuthengele umbayimbayi. Dubule zona inhlaba lezo khahlambe ezingisithela wena mntakwethu. Lizongichitha le cala leli. Uphathe kahle abantwana ubabheke. So libone iplan. Dubula lesinja. Dubula amalapi, dubula amayidali, dubula sandwa sami. Ngapha inkumbulo nothando. Dubula lento ngazana idanyane. Intaba sikude ngokungisithela wena amabhebi malapi mayidali. Bheka amabhebi. Sengizokuthengela impayimbayi AK47 ibhazuka. Sizofana nge-16 makhafula amalapi. Bheka amalapi. Impayimbayi uzodubula lentaba ezingisithela wena sandwa sami. Mase ukuthi AK47 nophula amazolo. Bheka ibhazuka uyophokoza zona lento ngazana idanyane malapha bazongibhazela i-16 makhafula ukuthi mangigeda la ngifuthe zonke lezinja ebezizama ukukhafula la ngaphandle kumele baphinde bacwale ukuthi mina ngisho umlenkabi nemfale kahlale yosikhotheni ngaphezulu bheka malapha noma imbayimbuko khona le ebhekvile enkabeni zezwe uphikuzulu naye ufoka sijava